esikhuleka uNkulunkulu amandla siyabona namhla ekuseni mongcwele sibonga ukuphila Nkosi amakhosi uNkulunkulu amandla abagulako bethule imithwalo Nkosi amakhosi ngabe umthwalo eyahlukahlukene imithwalo esinayo sethule Nkosi sicela amadlotini lebangasekho emhlabeni basibheke basikhanyisele siphi inhlanhla umsebenzi kube kuhle konke lesikwendayo Nkosi amakhosi umuntu nomuntu mongcwele indlela yakhe yephumelela egameni lakho uzephakade phakade amen. Siyambonga uNkulunkulu ukuba silalile savuka. Siyabonga amadloda ukusibheka asikhanyisele asivikele. Sicela ukuba asivule kakhulu imisebenzi nenhlanhla nempumelelo. Abagulayo bese bayaphila. Uma emibi bese iyakhwesha mbulo khona ekhaya. Ngeke ufuna sikubuke umbulo lokho ekhaya ngempilo zethu thina abantu. Umbulo khona ekhaya. Ungakhohlwa lapho usuka khona. Ungakhohlwa ikhaya lakini. Ungakhohlwa impilo owakhuliswa ngayo bomkhulu nabogogo nabazali bakho umbulo khona ekhaya ngoba lokho kodwa ukuthi into zakho zingakhanyi into zakho zikavuleke ukhuleke kwenze kumehluko sizathu usuphume esandleni owakhuliswa ngaso impilo uyiphila manje abazali bakho nabomkhulu bakho abasayazi umbulo khona ekhaya buyela kuyo umbulo khona ekhaya uyishisa impepho wakhanyisa amakhandlela uphahle uthandaze ungene emanzini uye entabeni uzile umbulo khona ekhaya wacentele emathuna ukhumbule ke ekhaya kini futhi noma ikhekini izindlu zakhona zodaka ziyawa ulungile umbulo khona ekhaya kusekhaya akusifo jakho le futhi akusifo abazali imali ayimbiwa phansi imali esetshezwa so kunemimoya ekhona epikisengane enza ukuthi impilo zethu ziyakhona yaphambili nabantu abasithakathako kuna futhi abantu abasifisela okuhle emhlabeni akufana nombulo khona ekhaya asazi ukuthi impilo inkinga obhelayo njengamanje umbulo khona ekhaya zinenkinga ezingafani kepha inkinga esinazo sicela iziphele bekhona ukukhanya bekhona impumelelo njengamanje siyidinga imali siyibiza imali makhanya kakhulu bekuhle abantu abaningi emhlabeni bathenga imoto benza imkhehle amakhosikazi abo balobola bayashada uningi mavula business ngemali benza ngayo labantwana ayisicele lo zinto ukuthi sikhanyisele amathonga avule nakukhona bese sisebenzise bese kuyalunga mayikhohlwa indlela okhuliswa ngayo abazali bakho nabomkhulu bakho umbulo khona ekhaya njengoba nje bangihlela umbulo khona ekhaya ngithi uNkulunkulu makhanyise avuye yonke into ungathi baphethe ikhanda semele uyothwasa kwawuhle emahlombe semele uyothwasa isithunywa waphupha isithunywa idlozi no landelisisa kahle indlela efanele if uphethe ikhanda thana inkosi shisa impepho nje manje ekhaya emhlophe abantu abadala ngabe yini noma ukugula okukhona ukugula makuphele banke abantu abadala babangikhanyisela ukuthi kumele kwenza kanjani ungaforced into yokushiya endleleni Nkosi busise Nkosi benawe amen.